Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Wahasulwa ngenxa yami. Liwa lapha kade. Kusengisi fihle kuwe.
Siyabonga. Siyabonga ekuseni. Siyabonga ekuseni. Ukuba kule ndawo uNkulunkulu wethu ungcwele. Singathi ngoba sihlakaniphile kunabanye. Ngoba sazi kangcono kunabanye. Kodwa umusa wakho nokubeka. Hayi, sesikhona. Sesikhona Nkosi. Sesikhona Baba. Sesikhona. Sisekuwe. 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 Sisekuwe Nkosi. Siyabonga.
All other faiths athi cabanga. Oh yeah. Christian faith ithi ungacabangi. All right. Hamba ngalokho okuzwa enhliziyweni. Jesus. Hallelujah. Hamba ngalokho okuzwa enhliziyweni. Ngoba uthi uDavid enhliziyweni yami. Ngiyalonda. Yesu uyakuza. So manje ngombe uzobona nawe. Yeah. It's the only faith that allows us to sihambe njengokuzo inhliziyo. Hallelujah. Ngoba lento yethu it's heart to heart. It's not mind to mind. Hallelujah. Inexpected kungenzeka ukuthi ube semuva ngokwengqondo in Christianity. Kodwa ube phambili ngenhliziyo. In Christianity, we don't mature in the mind. We mature in the heart. Hallelujah. That is why ingeke ilunge mayitholwe angithi yingako iphunyuka ihlakanipha. Ihlakanipha esingayitholi ngoba kuyonto eqhamuka. Into enhliziyo. And the challenge yabantu bengqondo bayayisaba into yenhliziyo. Ngoba into yenhliziyo iyayihlula ingqondo. It's a heart. The heart of hearts. The spirit man. Hallelujah. Umethu ukhona univusile nani. Enanifile ngenxa Yesu hambe usivusa emoyeni. Isabi ingqondo ibhayisa kodwa sewuvukile. Sewuvukile emoyeni. Hallelujah. Isali ingqondo ibhayisa kodwa sekunjani? Uzwe ukuthi uyamthanda. Kodwa ayihambeli lento oyizwa. Anizwa kanjani? Hallelujah. I-Christian faith faith of surrender. Not so surrender, usukuthi I'm stupid, you are wise. Hallelujah. Ngicela ukuhamba ngokuhlakanipha kwami, ngoba ngihamba ngokwami. Hallelujah. Uthi uphole ingqondo iyisitha sezinto zikaThixo ngoba it cannot comprehend. If you are waiting for the mind to comprehend, you're going to be late. Hallelujah. Allow God to take you. Yes, lento injengokufika ngeke abantu abahlula ukubhukuda. It is their mind. It is their mind that ebanqabe babhukuda. Hayi ukuthi umzimba, ingqondo. Ingqondo ivetha amanzi la. Abesema ngenyawo phansi. Yabona. Bese kuthi laba asebekwazi ukuhlula ingqondo. Bavele bangene bantante bazi ukuthi amanzi. Lento ethi uJesu wathi kuPetro woza. Ngoba wathi ngibize ngizikuwe phezulu. Wathi woza. Wayinayo ingqondo, wayinayo ingqondo. Wayihamba ngenhliziyo. Ngoba lithi Bhayibheli wathi ebona umoya. Malithe bona umoya lisho umoya awazi ukubona. Kodwa kushuthi he began to think ukuthi hayi and wasinga. Wayesekhala ethi Nkosi ngisindise. Wayesemthatha lo ihlulile ingqondo. Wahamba phela kwamanzi engasahambi ngamandla akhe. Ehamba ngamandla lo mbambile. Allow yourself. Worship. Hallelujah. Amen. Worship is when you lose yourself and disappear into Him. Uzumnandi ngokuhlala kulo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yeah, uhlale lapho, uhlale lapho noma usekhaya. Kungabi experience yala. Kungabi experience ka keyboard. Kungabi keyboard. Ugade njalo. Ugade udlala keyboard kamnandi bese uqotela keyboard.
Uyigade ukhipho dawuke ekhaya. Ukhipho dawuke e-office. Ukhipho dawuke komakhelwane. Kuzobe kukhona wena kodwa uNkulunkulu uzobe khona. Manje ucwila kuyo noma usegcekeni. Usegcekeni nje ucwile kuyo. Uyazi kwesikhathi uhluleka ukubona umuntu okubingelelayo. Kanti uthathiwe. U-inhim. Sibizelwe lapho. Haleluya. Sibizelwe. Sibizelwe. Abathathu uNkulunkulu ufake elaboratory. Ufuna ukumprove. You will miss him. Awubizele umprove, awubizele umkhona. Hallelujah. There is no need yokukholwa into osuyi-analyze. Ngoba usuyi-understand scientifically. It's not a belief anymore. It's a belief when ila ihlelile and uvela ukholwe yiyo. Siyabonga babekamuka Jesu. Siyabonga Jesu. Siyabonga.
this goes for everybody. There is so much deception out there. Amen. Nokujulisa okuningi. Angifuni bafundisi siyizile ngento yokuthi siyalisiwe imali. Ukhona lapho efesu Isaiah chapter 28. I'm trying to see it from this now. Unless it was 20, go out, it was 20. Come here, they are putting something. Hopefully, this one. Okay. Chapter 20, verse 28. Now, Paul, the reference to address Ama-Elder. Ama-Elder, ayibiswa ebantwini. Uzamile. Ama-Elder ayibiswa ebantwini. Makumiswa ama-Elder ngokwe-qualification yeBhayibheli. Elder does not mean uBamdala. Kodwa kushiwo matured Christians. Abantu asebekhulile. During this time there were no Bible colleges. Izwi lalifundwa lifundiswa ebandleni. So, uma izwi lifundiswa ebandleni, abazali bafunda lapho. In other words, the local church was a training college. It was a college. Lapho nabefundiswa izwi through our instructions and why. And two, under this community, which is the church, Amen. then they live out their faith. Njengoba sizela asizele ukuba sizofundiswa izwi through instruction kuphela. As a community, kusinika isikhathi, kusinika a platform to live out our faith. Amen. Yes, sir. Amen. That is why ibandla will not be a perfect place. Iba indawo enabantu abakhula ngama-levels angafani. Nikhumbule laba bantu balandwe ezintweni akade bebambele kuzo. Uma befika la lezi zinto aziphumi mhla bemukela uYesu. Kusenda process yokuba baqeqeshwe, bafundiswe. Yeah, that is why one of the fruits zikamoya ongcwele ukubekezela. Ngoba sizonikwa ithuba loba sibekezele. Lento ukubekezela uyitrainwa khona. Uyayifundiswa bese uyiphila. Aniswa neshawo. Yesu aleshawo. Bese yenza uyayiphila manje lento ukubekezela. In other words, njalo. Kuzoba khona isikhathi sokuba siphambane. Khona la. Siphambane. Kodwa lokuphambana kusiko lokuhlukana. Okuba kuvela isithelo sokubekezelelayo. Yesu sizolimaza. Ngicabanga ukuthi ibandla indawo la khona kukhona ingelosi. Ibandla kalakhiwa ingelosi. Angichaze kanje. Ibandla it's a spiritual body.
Yes or not? That finds expression through our bodies. Oh, yeah. So in the natural, when we come together, it's not our flesh coming together, Right. but it's our spirit. Ngoba sivele sisodwa. Anizwa le nto yobhabhadiso lukamoya ongcwele, it's when we are made one body. Right. Yes or not? I'm one with you. That is why there is no female, there is no gender. Yeah. Methi there is no gender, akasho ukuthi abasekho abantu besifazane. Uqonde ukusho ukuthi la sihlangana khona. Oh, yeah. Emoyeni awukho umoya wesifazane. Hey, Kosia. Awukho umoya wesifazane, awukho wesilisa, siyinto eyodwa. Kodwa ke lento siyiyo eyodwa lapha kwelikamoya ithola expression ngathi. Usho silandele lokho esiyikona emoyeni saze sazofika kanti asikona enyameni. So ke inyama izogudlana kodwa fanele singaprioritize yona. Siprioritize lokho esiyike emoyeni. Asivumi ukuthi inyama i-impact esiyike emoyeni. Mhlanje kanjani nxa ukuthi khona oqama setshatsha kangiphathela nje bebathathu awesifazane amabili nelodwa lesifana esilisa ngoba ngabe asasukumile lathi akayashesha ukuzwa. Haleluya. Into esilethela ukulandela lokho esiyikho emoyeni. Emoyeni senziwe sababani. Hey, Kosia. Ngizongitshela why. It's because we are baptized in the Holy Spirit. When we are baptized in the Holy Spirit, there is one Spirit. Awukwazi ukuba baptized the same Spirit baptize mina kodwa sihlukana. Oh, yeah. So ke ubhaptizo likamoya ongcwele lusenza sibe umuntu oyedwa emoyeni, one body. Oh my God. That is why ibandla kuthiwa it is the body of Christ, not in the body of Jesus. Oh, yeah. Ngoba Jesus is in the flesh. Kodwa uChrist usemoyeni. Siwumzimba kaKristu. Akakwazi uKristu ukuba umoya. Thina bese siba inyama. Okay. Namhlanje. Yeah. Ngasibanenzeni kodwa siyakholwa izogcinenza ke. Ngiyazwa yingakho iBhayibheli likhuluma ukuthi asikulwele ubunye bukamoya. Hayi benyama. Jesus. Inyama yami has got no obligation yokuba inamathele kweyakho ithambe yakho. Oh, yeah. Kodwa the obligation ukuthi inyama ihudulwe umoya. Ithi noma ingakufuna awanizwa kodwa Yeah. noma sake sathakatha. Awazalwa. Hallelujah. Yesu akazalwa. Noma sake sathathelana intombi. Noma sathathelana amadoda. Kodwa into esiyiye iyasikhutula. Uthuke lo muntu owakuthakathesela. Bese understand ukuthi wakuthakathe enyameni. Hayi wazalwa naye emoyeni. Yesu akazalwa. Bese the Spirit of God that dwells. Ngicela ngilalele ngizokhuluma ngento individual and corporate at the same time. Okay. Lento yokuthi anazi yini ukuthi ni temple likamoya ongcwele. Yezwa? Right. Wena individual your body ngoba ithwele your spirit. Right. And umoya ongcwele uhleli in your spirit. Therefore your body becomes the temple of the Holy Spirit. Ufike kanjani? Ufike nomngani wakho umoya wakho. All right. They relate kwi-level yabo. Oh, yeah. And they come and bazohlala kulomzimba. Okay. Bese lo umoya ongcwele influence umoya wakho ukuthi akakuthatha usenkonzweni. Okay. All right. Ngesikhathi ugeza ugqoka ulungele enkonzweni umugezile. Wageza sele uma ugezile. Right. Uzobona ukuthi
lifike ihubo uma ungakayibambi kahle lento lithule ngolesihlanu kube kuyibhesha ube kuyibhesha ngolesihlanu ngomgqibelo uye emngcwabeni ube emngcwabeni uye emshadweni uyeke malishone yena ngomgqibelo bese kuqala ingoma zokukhona umoya uzolanda nomzimba yikho awugeza awuculi ingoma kaMaria Carey ugeze ngeke uzokhala uqala ukufaka uncandweni ngizwa ufake ingoma zokukholwa ngoba umuntu ongaphakathi uthi siyahamba siya ekuhlanganele na into eyenza asho njalo ushiswe ilomoya ongcwele okuye and manje unalento ukuthi siyohlangana siyoba munye a corporate body and when we come here we still remain the temple not the temples sesiyindlu yokomoya Kuyasidumisa manje ingoma okudunyiswa ngayo lo muntu akayithathanga engqondweni no itroshwe moyingcwele emoyeni wakhe awugezwa kahle oyithatha umoya wakho wagijima naye wathi nayo ingoma meyithatha le ngoma umoya ongcwele akayidimandi ngoba ifunwa yilo enikezwe yena ingoba idimandwa umzimba idimandwa in this spiritual body ukuthi there is somebody le ngoma ingene manje kunabafanele baphakanyiswa abaphansi we are a spiritual body more than being a physical body asihlanganiswa ukusesila endlini sihlangene noma singekho le ndlini sihlangene one body that's what that's who we are that's why siprioritize lokahlala that's why isikhathi noma ulimele ungathanda sikunakile ayithi siyakuthandazela ngoba sekuyenzeka ulimali kanti ulinyazwa yinto eyenziwa wena kunabantu abasafalisha from self-inflicted wounds because banama-expectations enyameni when you expect uba ngikuthande enyameni inyama yangayikwazi ukuthanda wejesu so kodwa ngeke manje silibale ukunesana enyameni sineglect indaba kamoya haleluya yes amen ngicela nto siyibuke kancane ngoba ngicela usifundele umayilahle mayila kodwa ngicela izenzo chapter 6 mhlawumbe funda verse 3 Fundani-ke phakathi kwenu ngoba funda nenhla funda ngiqale phansi kwathi ngaleyo mihla abafundi sebanda kwavela ukhonona kaJuda ngicela kahle ibandla malanda uma lilidwa yingane it's easy uba baphendule lento abayiyo bayenza social gathering kanti it's a spiritual gathering njengoba ubungozi bokwanda kwebandla kanti ebafica ngaphakathi nababakhulile kuyenzeka liqale kahle kodwa lijika onke amabandla ngisaphindeleni onke amabandla mayiqala ifocus kuyiyo kodwa ifocus ijika endleleni when they begin to prioritize the natural over the spiritual ngicela sibone ishwa elehlela leli bandla yes God kwathi ngaleyo mihla abafundi sebanda kwavela ukhonona kaJuda abakhuluma isiGreki ngamaHebheru buka lokhona uPemoyeni lokhona wasenyameni uyenzeka ukukhomplela kwenyama kuphazamise uhlangana kamoya
ayibokhuluma nawo kuyenzeka uthinteke enyameni uthinteke enyameni uphazamise ukuhlangana kamoya because you are a child in the things of the Lord. Hallelujah. Kanti fanele kufike isikhathi la khona uthinteke enyameni kodwa uphokophele kumoya ngoba you cannot afford ukulahlekelwa i-benefit yokusemoyeni ngenxa yokuba inyama iyacomplain. Now this is the flesh. In this church, let me submit to you. In this church in Ezekiel chapter 6, it's flesh complaining. But if flesh might complain, the objective is to hit the spiritual. And this one also. If flesh might complain, is to attack the spiritual. Right. Uboswa njalo inyama yakho mayikomplaina iphazamisa kwela moya. Uthi usenkonzweni ungamsakhona. Lo uphazamiseke enyameni. Uhluleke ukudlula. Uhluleke ukudlula enyameni yakho. Ukuthi uthi inyama ngelanga uzoyethunela. Ngesikhathi ulele ethuneni when I'm being judged before God yokungasekho phela. So I cannot suffer spiritually. Ngenxa yokuba enyameni ngizwana. Finally, grown up enough, matured enough to swallow up your pride and say, "Man, lima le nyama kodwa ngiphile moyeni." Kunokuba ngenxa yokulima le nyama sengilimala ngasekwela. Lo mzansi ngiyamlahla ngenxa yokuba asiphambane enyameni. Siphambane enyameni asiphambane asikwazi ukuphambana emoyeni. Ngisho nje kodwa asikwazi ukuphambana ngoba siphambana ngomoya. Jesus. Namhlanje Yeah. ngiphela namhlanje ngeqedwe indaba namhlanje kufuna ukukhuluma khona Wavela ukukhonona kubaJuda bakhuluma isiGreki. uyes abaJuda abakhuluma isikika zolimo lomoya nesiJuda akulona ulimi lomoya ulimi lwabo baxabana ngolimi sebehlukanisene letha divide ibandla ngoba khona bakhuluma ukuthi khona bakhuluma ukuthi baletha i-division kodwa ipropelwa the natural. Photograph. Wavela ukukhonona kubaJuda bakhuluma isiGreki ngamaHebheru ngokuthi abafelokazi bakubo bayancishwa ekwabeleni kwemihla ngemihla. Yabona into abakuncishwa ngenxa lapha ikusakale rice awutholayo sifane singakhonzeki sifane indaba ekhunyana ekhaya ukuthi isakale rice alifikanga sijikele manje sida about rice nobhontshisi rice alifikanga ubhontshisi lo mfelokazi unikezwe u-10 unikezwe u-10 lo wanikezwe u-5 yini labo bancishwe le nto izophazamisa a spiritual body through physical, natural circumstances. Yes. Abayishumi nambili base bebiza ibandla labafundi bathi akukuhle ukuba thina sishiye izwi likaNkulunkulu sikhonze ematafuleni. Akukuhle ukuthi sishiye Izwi likaNkulunkulu izwi laNkulunkulu bese siyala. Right. Awukwazi ukushiya izwi futhi bengayenzi. Hey. Kodwa lo wacisha umthetho wokufunda uzokhala. Uzochallenge la. Wafanele siye ukuchumayela manje. Hallelujah. Sigijime nobhontshisi. Hallelujah. Ama-rice. Hey. Hallelujah. Ngoba le nto ekhulunywayo hayi kasangizwana ukuthi njengoba desipha abantu i-rice nobhontshisi abantu la ngaphandle bakhona abantu leli bandla livelaphi kodwa bese sifuna lo mthi sivelaphi ngoba asazi sivelaphi Jesus. uzivele ama-rice nabobhontshisi sisele ama-rice nobhontshisi no we are here for something more serious. Yeah. Akukuhle ukuba thina sishiye inkonzo yethu siye abapostoli bahlala Right. ikhona into yamatafula hayi sithi amatafula amambi kodwa sithi awamashayina musuthi mawusuncishile Hey. Jesus. yazwakala Hallelujah. musuthi mawuse Most of the
ayikho lento yayikade vele ingazange ube khona ngerayisi izona incwadi yalungiswa bewuzumandwele bakho le ayikho emncwabelaneni ayikho emncwabelane ngisho singakafiki emncwabeni sasivele singahlanganele umncwabelane singcwabelana ngoba sesikhona futhi le nto yoncwatshwa uflesh asingabambi umuntu evele efika sohlukana ngenxa umuntu osenhlabathini abafika senhlabathini uxebuka kwi-spiritual body ngenxa yokuba abafika futhi noma singathi sasikhona ngomoya akubona noma sikona lapho kodwa sikhona ngomoya vela phela ucinga nxaba esinema ngifuna moya ngifuna uyabona ukuthi ufuna igaqa kanti manje simunye kufanele abantu bengasafika nemngcwabeni nesonto lokuqhamuka awuzile kubona indiya flesh engafikanga uze kuloba bayike emoyeni angisho ukuthi mina singayingcwabeni fundisa kusho ngayingcwabeni mosukade lento besuku umuntu usebenza sisoya emngcwabeni kodwa akuyona i-primary akuyona isihlanganele senziwe emoyeni some when we were baptized in the Holy Spirit made one body. There is one Spirit, there is one Lord, there is one body, one baptism. Lapha yonke into yakho niyodwa ungena entweni eyodwa ubusuba munye nabanye funani-ke phakathi kwenu bazalwane amadoda ayisikhombisa nawo sizobheka azoyala ngoba asifuni iphinde kuphatha abantu abazolimaza lento Hallelujah. ngibheke ukuthi mina nalaba sifuni ukuphatha abantu abazolimaza lento asafune complain asabeke manje kanjani abazobeka asesubeka noma ngokusho ukuthi iqaleni bekujunyelwe noma so manje sesothola no asibaqualify akukho umuntu onodumo olukhulu akukho umuntu ogcwele umoya akukho umuntu ogcwele ukuhlakanipha lesi asibe khona lo muntu ozoyakubuya udinga ukuhlakanipha emarayisini noma nje umfuke umdinga emarayisini haleluya umuntu mdinga emarayisini uzuka mnishi kubanike bonke umuntu uyakusiza ukuthi uyamnisha kanjani ngicela uthanda kahle la umbizo umfathi yakhe umfathi lapha kuzobekwa uqalo lwendoda nje naye babheke ikeso kamsana ngoba senze la endleni ngoba leyanto masingayinaki izophazamisa ubunye bukamoya so everything yenziwe ebandleni fanele igadwe ingaphazamisa ubunye bukamoya ingcono iyela ingenziwe uma sibona ukuthi izophazamisa ubunye anekiye kuzobe khona abantu abaredi ubaba bayenza bayimele Hallelujah. nakuzobonakala mina ne-headboard manje ngithwele obhontshisi abafundisi wabisa obhontshisi omunye manje ngibona ngabisa ubhontshisi ngingawuyisi wabo izoshaya ukudla izoshaya ukudla bukamoya manje so umfundisi onjani okay wachiya ubhontshisi lawa ngawulishiya umfundisi onjani leyakhetha uyabona manje kulimala ubunye bukamoya bulinyazwa obhontshisi osufanele nonika ubhontshisi anikwe ekhulile unganikwi ingane noma ungafuna ubhontshisi kodwa babelele mnyeko lamoya afike namhla ubhontshisi ungafikanga kodwa niyezwe uyayirekhoda le mana mfana wami
limaza ubunye bukaNkulunkulu. Mawulime khona bekulimazile umfowenu iyakuye umsole ninobabili nge-objective yokumzuza. Musuke kuyena utshele kaBhongo iyakuye kuyomzuza ngoba uba ubunye bukaNkulunkulu. Musuke umtshele ukuthi kuneliseke i-ego yakho. It's not about your ego. It's about the unity in the spirit, the oneness in the spirit. So indlela engizamayo ukuzokhuluma nawe indlela eyenza nombuphezulu uvele wehle ngoba how I approach you. Ivele yatshengisa ukuthi uzongilanda ngoba siye eminyeni bukaNkulunkulu. Ngoba vele awulimananga emoyeni. Ngoba nawe nje ulimane enyameni. Musaka ukuphusha inyama yenu ngaphambi kwamoya. Priority must be the spirit. Asingakhonzi sinengane enyameni. Ngithi asingakhonzi sinengane enyameni. Inyama vele efanele ilimane. Ngoba le nto engena kuyona yintsha. Inyama ikhahlele nje ngakutshela ngathi laba abahlaba imbuzi. Ayikho imbuzi leyo bavele kwamanyama kodwa woza sebeyakhatha. Sokuthatha ukukhatha ngeke manje sebeyadina endlini. Kuthunywa abafana. Futhi nabafana kuwile abafana abathanyana. Ngoba ithiza la ibifaka inselo phansi. Kuthiwa yosana ayikho imbuzi yakhe yakhatha izi yapha. Hayi ifaka inselo phansi ihudulutoza nayo. Inyama yethu siyihudula kanjani? Abanizwa bona. Being empowered by the Holy Spirit. That's why we call it I bring my own body under subjection. Ngiyihudula ngiyisentandweni. Ayifuni intando abathanizwa bona. Ayifuni intando kodwa ngiyihudula ngiyana kwi-altar. Njobe kanje ayingeke kuba labantu hambe mo. Ayinayo imali kodwa futhi vele ifuna ufaka imali. Ngoba iyakhipha ipuse emoto kanti imali unayo. Ufuna ukubona izinto bese ukhumbula ukuthi une-credit. Imali eyi-safe ngoba kuyona yakhe yesitolo. Sikunikeze yona sakuthenga ngayo thina ngoba sasokucharge i-interest. Uyafika lapha uyosukela izinto ongenawo amandla okuzithenga. Usuyangena wena uphuma usuphuma usuhamba phethe amaplastiki amakhulu abusikweletu. Awuyi kolala. Kulokufuna intombazane nje ithi ngesikhasikhombisa. Athi angimthatha private. Private. Uzothi wena awukhokhile. And let's pretend it ain't go ayikomo isiboba nyama ibisiphuma seyisontile inyama ihamba inyama ibisilalela abantu bathini mawuthi uyafika siyithulela bese sinomo ngoba nje inyama ithi ukuhamba nje kufanele bakubona sithi okay smart azwakhola koke kahle ibisithi nyama ebese kuba inyama for the rest of your life. Disconnected more. Yes, sir. Unani-ke phakathi kwenu bazalwane amadoda ayisikhombisa anodumo oluhle. Agcwele umoya nokuhlakanipha esingawamisela lowo msebenzi. Kepha thina sizaqinisela ekukhulekeni nasenkonzweni yethu. Thina soqinisela ekukhulekeni nasenkonzweni ngoba umkhuleko does not build flesh. Umkhuleko builds spirit. Easy does not build flesh. It builds spirit.
Ngeyindlela kaApostoli thina sifocus emoyeni. Musani kusifaka ekudleni. Jesus. Ngoba ukudla kwesisu nesise sokudla. Ukudla uyokushabalalisa kokubili. So ke musani ufuna focus eyintweni eyitemporal. Sifocus entweni permanent. The spirit being of a person. And in this body, umoya ngcwele asenze saba yiwo. Yes, what? You got it? Yeah. Focus on that. That's the focus. The focus is pulpit now. Focus is pulpit now. The focus is pulpit is to make you a strong person spiritually. Hallelujah. Ngoba ma strong spiritually, therefore, lo strong bako spiritually translates. Ugesi uphelile. Okay. Ugesi uphelile. Yeah. Laba bavela nento ekuthiwa isola. Right. Yezwa kanti? Okay. Isola uma unendlu i-wired electrically. Right. Akushiwo ukuthi ishintshe. Okay. Kodwa isola izoproduce the power. Right. Kodwa the power that is being produced kwi-solar ifakwe kwi-battery. Akuyona ipower ekwazi ukusetshenziswa ugesi. So fanele ufake into ekuthiwa i-inventor. I-inventor translates the power from the battery into electric power. Yabizwa nje. Lapha ekhaya kukhona i-generator esimophela isichimi generator. Right. Udumisa i-generator uthi awukwazi ukufaka iy'ntambo ze-generator uzifake straight to electricity. Yeah. Zinentambo yayo Okay. engena kuma-systems kagesi kwenza ukuthi ipower ye-generator iyoshintshwa ibe yi-electric power. Ngoba ipower ye-generator ayiyona i-electric power. So umoya ingcwele powers your spirit. Jesus. And invent mind. Fanele this power ihambe manje iyopushelwa kumind. Kwenze kube ipower engadriver umzimba. Ngoba umzimba awudrive umoya ingcwele. Kodwa udrive mind. Kodwa fanele umind empowerishwe right. Yes, sir? So therefore, umKristu manje kuba umuntu onamacishe ugesi abonakala ngapha. Yeah. Awunoba ugesi awukho nje lohamba kanjani. There is power which is being generated by the Holy Spirit into his spirit. And his spirit translates uthatha lo power uyisengqondweni ingqondo translate that spirit, that power iyenze from a power a driver umzimba. So in other words, this is where decisions are made. But our decisions must be influenced by the right power. Siyakhuluma. Ngoba khona isibungu umsizi. Ngoba kumele kuyaveza. Sesifike manje ukuthi ayingaphazanyiswa lento. Yezwa na? Ayingaphazanyiswa le izwi nomkhuleko. Spiritual body. Sibhekele nakuba siyifike spirit things. Yes, udaba. Ziqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kuwo umoya ongcwele ukuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla kaNkulunkulu. Ziqapheleni. Now, ziqapheleni. Ma-elder, indlela yokuziqaphela ukuziqaphela ngesifundiso. Right. Ukuziqaphela ngesifundiso. Hayi ukuthi uhlala nje vula amehlo. Uziqaphela Okay. uziqaphela wena ngoba nawe you are prone to go off track. Abantu abathi ngeke ngisaphambuka. Kwingozi yomuntu. Inenshofetha akaseyona ingxenye yomzimba. La emzimbeni there is always
izwi ngoba lithi iBhayibheli lelizwi liphefumulele. uNkulunkulu lilungele. Bese libhala isilungu kukhona no-correction. Jesus. The word of God will always correct you. Okusho ukuthi you are prone ukuthi nawe ube at fault. Ake ngithi i-fault yiyo le yokuthi ucanga uba nayo. I-fault yiyo le yokuthi wena you are ngoba okusho ukuthi you are beyond the word. Kanti now as a bishop ngisacorrect. Uyazi ukuthi izwi will not necessarily correct you ngoba lishiyekile. Yingakho kufanele ulidle izwi libe kuwe. Ngoba izwi livuka kuwe ubhekane nesimo. Kwesikhathi seku-acta wrong kuyikhali lifini bese likuthuma lithi hamba olungisa leyo nto. Bakubona ufika ukuthi hayi bona ngizolungisa leyo. Yabona athi umuntu hayibo angizwanga mina usitayini mina ngizwile. Licorrecta wena correct ozwile. Licorrecta wena uliphaka ukuthi awuliphakanga kahle. Once I was growing, I was given an opportunity to preach. Now I came as a Park Right. It was a fellowship. I preached. But in Chumaila, I want to call a lesson as a married Max. And a married Max and a Lonis. Kuyenzeka into esezwini udlule kuyo as a remark ungeke ukuthi umoya ingcwele uyayidinga entshumayelweni. Mfuna mbembizwe. Kanti ngishumayela angazi bafika kanjani izwi bathi abafazi. Right. Ngishumayela lento ingena entshumayelweni. Kodwa ingena lento ingena as a remark that is made by me. Umoya ingcwele engayibekile. Right. Ngezwa second time ukuthi something happened. Wena nje usukubona kuqhuma isonto lemoto. Yeah. Lezo lezo tikhontona. Yeah. Washo ukuthi ababesitrainile, ababesimentorishiwe, Right. wayengitshelile ukhehle ukuthi uma nje uzwa ukuthi na khona kwenzakile kuwe. Yeah. Ungasaqhubeka ngoba uzokhipha lokho sakufakile kubantu. Ubovele abantu bengakaboni uvele ubizo uzothandaza usuke lapho. Ngabiza yena ubaba weza wazothandaza. Mayiqedwe ukuthandaza uma sesihamba ngemoto futhi wamubuyisela ekhaya uthi mina kwenzekile. Mina uthi angizwe ukuthi intshumayelo ingakapheli. Kwenzekile. Kunayi mama yazi ukuthi umfana abafazi. Wekhonto ukuthi. Lelizwe abafazi likhona bebelini. Yeah. Ngamaphi kanje mina yizwi. Kodwa awukwazi ukuphilisa umoya ingcwele ngezwi. Ngokulazi kangcono kunawo. Abalibhala bekhutshwa uyena. Uyalazi noma kusetshenziswe kabi yize liyizwi. Uyakwazi ukushiya, akushiye ukhulume lona. Ngokuyena oyebaqhuba bembhalo. Ezwe ukuthi indlela olufaka ngayo akuyona lendlela engakubaqhuba ukuthi abalibhale. Ulifuna ngendlela yakho olufakwa inyama. Wathi mina ya. Ngizokutshela ukuthi kwayo. Because usemncane. Okay. Nabashona abancane bayizona. Wathi ngokusemncane. Kunamazwi uma ukhuluma ngabo usize wakho. Hawu, usize khona amazwi uma ukhuluma ingabiyena usize. Ukhuluma liseBhayibhelini kodwa liye usize wakho. Ushona ukuthi babhayiza bafuna ukukhuluma yonke into. Kodwa izwe lingekho usize wakho. Yeah. Yizwi lo. Ulifundile eBhayibhelini. Kodwa liye usize wakho.
Ngase ngaso, Cornelius ayis. Yeah. Mawungizwa ngikhuluma manje. Ungamkopishi ngikhuluma nawe nje ungamkopisha ngikhuluma nawe. Ngoku nje umkopisha ukopisha indaba zomsayizo. Ngithi ngiyikhuluma mina siba isifusisi. Uthi ngikhuluma wona sibe siqaleke. Bahlanze kwami ishini. Bathi awuyedelela. Ngingalendelela. Hawu. Anobaba wathi. Hallelujah. Ubaba wathi. Awuyasho. Awufikile kuleso stage. Funda khona. Nisiqaphela ngesifundiso. Nakunasi isifundiso. Nasifundiso. In the Old Testament, there are 5 books. Okuthiwa incwadi zikaMose. Kuthiwa incwadi zikaMose. They are foundational books in the Old Testament. Every prophet that came to prophesy, he was prophesying any person is incwadi zikaMose. That is why there is no prophet or prophet against this man. You don't contradict incwadi zikaMose. Abafundisi into beyigadile babengagade ini babegada bawuphambana noMoses. Ngisho uJesu efika kuyena lo manje uqotshe inkosi eFilipi. Bafike bathi uMose wathi. Bafuna ukuzwa uthini noMose. Manje nje wakhuluma ukuphambana noMose awuseye. Achithi. Ngoba lezi incwadi yizo eziyisekelo. In actual fact, ama prophetic writings, ama prophetic writings that are built up on what Moses said. Right. They are a build up. Amen. Build up. Wakuja mwana Moses wakanda manje. Laba sizotwa abantu uthi into akisho. Uzokhala manje ngoba ukhulume waphambana foundational books the Old Testament. Every time ufunda abaprofeti baprofeta i-authority yabo is Moses. Yeah? Bathi nezwa ukuthi kwathiwa uMose. Into yabila. But when you come to the New Testament, the 4 Gospels, Matthew, Mark, Luke, John, are a foundation of the New Testament. Abapostoli babhala ama-epistles. Ama-epistles abhalwa laba ababhalayo baniphekwe kuma-Gospels. Right. That is why akakwazi umpostoli ukontradicta ama-Gospels. Right. Jesus. Amen. Yeah? Yeah. Akakwazi wakontribute kwa iwona foundation. How foundation, Bishop? Please explain to us. It's because these men ababhala la ama-epistles okuthiwa ngabapostoli kwakungabapostoli bakaJesu. Bamiswa uye. Yes, sir? Uyena ebakhetha from disciples. They were many disciples, but he chose 12 apostles. These apostles listened to what Jesus said. 28, 18 to 19 or 20. Funda kwa Matthew. Yeah. Verse 18. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi Wasondela wayesekhuluma kubo wathi ya ngiphiwe amandla onke uphiwa amandla. Ngizwile ngithi utheni uphiwa amandla. Bazalwane, come back kuya. Ngiphiwe amandla. Bani uphiwa amandla? Wathatha ba uNkulunkulu yes. Phiwa amandla. Ezulwini nase amandla i-authority yakhe. The authority the same as Zulwini, the same in Jaya.
ekaJesu authority. Okay. Buya ekabe nje authority. Ngoba kasho ukuthi ngiyanika uthe ngiphiwe. Impini ngiphiwe amandla. Yes. ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni ngalokho hambani nenze Ngenxa yokuba mina Jesu ngiphiwe amandla ezulwini nina yenzeni? Hambani. Yes. hambani nenze izizwe zonke abafundi Hambani nezizwe zonke ini. abafundi In other words, ukuthi hambani niyofundisa. Yenzani izizwe zonke abafundi. Izizwe must be discipled. Okay. There must be students. Yes, what was that? I'm a student. Yeah. Hambani nifundise izizwe zonke. Yes. nibabhabhatise egameni likayise Yes. nelendodana Lalela. Ngininika amandla ukuba nibenze njani? Nibabhabhatise. Egameni hayi emagameni. Okay. Ngicela ukugcizelela. Oh. Egameni hayi emagameni. Okay, all right. You can't come sekhona emagameni amathathu wekayise elentana nelikamoya ongcwele. Linye igama. Bathatha abantu egameni elilodwa. Linye igama. That unity, I demand ever is the unity that is in the Godhead. Hallelujah. Amen. haleluya Eyenza ukuthi uJesu athi esemhlabeni athi lokho engikwenzayo ngibone kubaba. Lokho engikhulumayo ngithathe kubaba. Akanako okwakhe uthatha uyise. Jesus. Unity, amen oneness that is in the Godhead must be seen in the church. Yes, sir? Yes. nibabhabhatise egameni likayise nelendodana nelikamoya ongcwele Mana. Nibabhabhatise. Right. Now, this is not a platform of finding who is right, who is wrong. It's not. We're not going to use the platform of city. I'm going to follow my touch on this color pants your farm. Okay. No. Mama follow touch you. What was the day? I went away to Nabak Faka Babenas. Ubabas, Babas, and Jesus. so I found touch. A man said, I look at the months. Amen. Footwater, and I mean, go out to Yeah. haleluya Guess what? SSC definitely Lumis, let's not use the platform there Right. to correct and wrong so and so. Yeah. You are hurting the body. You are hurting the body. Ngoba umzimba ulalele. And uyenza ukuthi wena ukukhuphela uzocorrect. And lokhu correct vele enyameni. Inyama le ethi umuntu bayifundisile ifune umchallenge le life is. Hallelujah. We're not here to find anybody wrong or right. I'm not here ukudabula umzimba ngokuhlukanisa. Le ndawo isebenziswa to unify the body. Le ndawo soyisebenzisa even to cover one another. Okay. If your brother athi uyafundisa ashaya eceleni musulow quota eceleni bakhe. Ngoba it's not about him, it's about the body. Don't ever. Amen. Don't ever. Because akekho instead. We are all part of the body. Yes, sir? Akuyona indawo le yokukhipha amangwevu. Hayi kade nenze research asinandaba. Asinandaba. As long as the research yakho unifies the body. Hallelujah. Ngoba nawo le nto ukuthi kade wenze research, amazifuna ukusabisa abantu. Ngoba asaba. Hayi manje leligama ngesiGreek. Asifune Greek. haleluya Umuntu efuna siba amaGreek wenza siba amaGreek. Wasenza siba amaZulu. Wenza ngesiZulu wena. hayibo asabi Yes, right? haleluya What's that missing? This is so.
What's in this Zulu? Hallelujah. Hallelujah. Hayi ngesAramic akekho khulu isAramic. And I see in this Arabic ngoba ayiwakho umzini. Hallelujah. We want to be united in the spirit. Okay. Jesus. Funda. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Nibafundise ukugcina konke enginiyale. Laba bebeyofundisa bawufundisa into abayifundisile. Kodwa bazama. Bayofundisa into abasho uJesu ngamanye-ke niyobona madoda nocabanga nje nami. Cha uthi niyofundisa. Enginiya. Hallelujah. Ukuthi njalo zikhona akubona abafundi bethu la abafundi bakaJesu ngoba sifundisa imfundiso abapostoli ke bayabambalela. That is why you will not find it teaching now Paul iphambana noJesu. Even so, if you know, from the 1 Corinthians chapter 6, in Caliphate, hey, Mazalani. There's an incombo. Chapter 3, 1 Corinthians chapter 3, verse 11. Ngokuba akakho ongabeka esinye isisekelo. Ngokuba ngicela ngapha sakhuluma eBhayibhelini phela na. Ngokuba akekho ongabeka esinye isisekelo. Paul is dismissing. Uthi akekho manje ongabeka esinye isisekelo. Yes. Kuphela leso esibekiweyo esinguKristu Jesu. Esisekelo uKristu Jesu. That's the foundation. We're building on this foundation. We're building people on Christ. Yes or no? Manifundisa every mfundisi engiyenzayo ngichecka against imfundiso kaKristu. Noma ngingathiwa kufika umoyingcwele oyisivuvatha ongena endlini naphephula izinto endlini konkulunkulu. Mase ngisibani isifundo ngidakwe leso sivuvuvu. Ngithathe isifundiso sikaKristu ngisibekile. Bese ma ukhona ukuphambana nesifundiso sikaKristu ngisebenzisa sona ukudluza ngomoya. Yes, sir? Asikho esinye kusho umpostoli uPaul uthi asikho yileso kuphela esesamiswa singuKristu. Anything outside to Christ is sin. Uma imfundiso oyiphethe oyifundisayo mawuyichecka imfundiso kaJesu uyithola iyaphambana ilahle lephethe. Babelele kaJesu. Babelele kaJesu. Praise the Lord. That's what I was saying. That's my message to you. When you born in Kosovo. Bamban, there is no other foundation. Other foundation. Paul would dismiss any other thing outside the foundation which is Christ. Kepha uma umuntu akha phezu kwaleso sisekelo ngegolide nesiliva. Now la kukhulunywa ngezinto abantu abakha. Yes. Golide, isiliva, yes. Funda khona. Nemithi notshani nenkanga. Umsebenzi walowo nalowo uyagqelobala ngokuba usuku liyawudamile. Now kukhona usuku oluzodalula anything oyakhe. Amen. La njengoba ukhuluma ngabantu abakha ngegolide ngesiliva ngotshani ngani. Likhuluma ngama-body of teachings. Lithi noma yini oyifundisayo izodala. There is a day njengoba sibhizi sifundisa where lento esiyifundisayo izohlolwa. Asifundisi nje njengopitazela. Sithi siyofundisa sithi igazi lethu mayisihlolwa. Ngeke
ibandla bese kufika thina eNkosimalanga sesifika sifaka noma yini izodalula ufunda khona ngokuba usuku luyakudalula lokhu kwambulwa ngomlilo kwambulwa ngomlilo osho ukuthi there is fire that is going to expose the teachings. Board of teachings. It might be gold, silver. Umuntu ukuthi wakha kanjani qhubeka khona. Nokuthi umsebenzi walowo nalowo unjani. Umlilo uqobo uyakuvivinya lokho. Qhubeka khona. Uma umsebenzi womuntu awakhileyo kuso iumi uyakwamukela. Oshuthi kuna doctrines esiwafundisayo. Uma esehlolwa ngumlilo, kuthiwa uma leyo mfundiso ima, yes? Uyakwamukela umvuzo. Umukela umvuzo. Umsebenzi wakho. Ngenxa yemfundiso eyiyo. Yes or no? Sound teaching. Umsebenzi wakho ngoba le misebenzi eshiwoyo akushiwo lento enicabangayo ukuthi uyajola wenza hayi sidlulile kuleyo nto. Akodwa mina ngizamcela ukukhuluma nawe. Sidlulile wini. Kuleyo nto leyo nto yokujula asayikhuluma ujola nje ukude kakhulu nalasekhona. Futhi leso sindi basa umjolo wakho. Niyezwa ngisho nje. Yokulawula imijolo le indawo yokulawula isifundiso. What is it that you are teaching these people? Are you building them up? Are they challenged to do better? Sifundiso. Lesifundiswa lesongena emlilweni. Uma lesifundiswa sima okusesoma esekolide angithi ikhonto mangena emlilweni ngapheli. Kunaloko libapurify. Hallelujah. Kuthiwa ke lo uzozuza umvuzo. Sekhona umqhele abakhuluma nani ngelanga ngemqhele zomukela abangcwele mase sikhangala 5 crowns azomukela abangcwele. Omunye yawo yiye ekuthiwa the fruit winner souls laba abawina imphefumulo banemqhele abazowuthola. Njengohleli uthuma ungafakazi nje ngiyadamukela. Sifundisa kamasimi isifundiso sidlula kule test. Le test ithi yasidla sime uthola umvuzo. Yes God. Uma umsebenzi womuntu usha Khona zonke. uyakulahlekelwa yiwo. Kanjani? Nathi ke uma umsebenzi wakho usha kade wakha wena ngotshani. Okay. Ithi yangena empilweni. Iveli phele. Uthiwa ulahlekelwa yiyo. Hayi wena. Uma umsebenzi womuntu usha uyakulahlekelwa yiwo. Kepha yena uqobo yakusindiswa. In other words, la kulahle umsebenzi. Into yakho ukuthi uye ezulwini. Yize kade wakha ngotshani. Into ozobonakala ngayo ukuthi uma usha umsebenzi, ibenefit yakho ukusindiswa. Kodwa crown ayikho. Oshuthi ke sokuthi masisingena sifaka ama crowns. Bese sikubheka ushaka umuntu. Wena ushaka umuntu ungenalo. Bese oh ile wakha mtshana. Kodwa ukuhlabelela ingoma efanayo nalabo bomkhaya. uNkulunkulu ngeke akulahle nomsebenzi wakho. Uyoqeda umsebenzi wakho. Wena uyolahlekelwa umsebenzi wakho kodwa wena uyosindiswa. Nibongwe abantu lebongwe Jesus, the Lord,